3, 2, 1 action. Danke eSoweto ebukhosini bafethu. uTony Montana eSoweto ebukhosini. I just hope nimnandi bafethu. This is Soweto podcast ekhaya lendaba simnandi bafethu. Niyazi bafethu this is life. Sindlula intweni ehlukahlukene and siyathanda ukuthi sithola abantu abazosisharela in order to learn. Mile sifunde bafethu. So vandag bafethu la ekhaya siphethu sester uzokhuluma nathi namhlanje uzozisho ukuthi ubani ubuyaphi uzalelwa va ukhuliswa ubani until kuze kube namhlanje. Sister kunjani? Ngiyaphila wena njani? Ni top. Thank you sister. Yeah, mina igama lami nguNhlanhla wakhaDebe. I'm from here Soweto. Ngikhuliswa umama. Nami okay sihlala in a 4-room house with my mom and my siblings wami with my kids futhi. Yes, ngasho ukuthi like mina like njoba ngikhula I'm a bubbly person. Thanda ubumnandi. Yeah, okay fine. Kwaba nje ngiyela umngani wami. Umngani wami besiphuza. Sihamba strong again. Ngidodla. Hayi kancane. Yes. So it happened ukuthi umngani wami lafike nje umngani wami umngani wami wathi kimi last ngihlele endlini. Friend, awufuna isiphume eshayo moya. Friend siyaphi mina nginamali man. Hayi man khuleka. So bashabi lapho siya khona. Hawu siyaphi chomi isho phela. Hayi man khona umunye man. Ugayis ohlangana naye Southgate. Uzosenzela izinto zibe mnandi. Hayi khuleke nami ngithi shintshweni ke lo. Sharp hayi ngeze nje olady mama ngisaphuma noThumi. Iyamazi vele umama umngani wami. Then ke hayi sisihambele kahle. Hawu sifike Southgate. Chomi contact uGuy. Guy sesikhona la ngihamba nomngani wami. Sharp. Hayi Guy ke yathi penny 10 minutes 15 minutes uzobe ngilapho. Simtshela ukuthi ayisime kuphi. Sharp. Fika uGuy vela uGuy. Ngibona ukuthi man uGuy lo. Hayi khona into off. Yabo. Hayi mara ngithulele ngithe Chomi manje somvundaphi ke lo. Nakhona ngisho madala side. Yes. Chomi awume man yabona Chomi hayi awume indaba nawe uzoba right lo uzosenzela into ezi right. Hayi Sharp. Hayi Guy vela sibuza ufuna ukudla kuphi? Hayi ngithi Chomi bheka nyana McDonald. Sharp. Hayi Guy introduce vele kimi hayi Chomi yami lo hlela kuphi yaba. Sharp. Sibe grand ke Guy hayi thengela ukudla ufuna ukuphuzani? Siphuze asibe right. Hawu Chomi yami ahambe aye toilet. Guy sekaqala ufuna amanamba ngimi. Ngithawu mara wena umuntu ka ngani wami how come uzofuna amanamba wami? Hayi ngibona ngathi umuntu right nawe. Ngithi uyenza into enjalo. Why mele uzodlala umngani wami lokuqala? Hayi Guy yathi sizoyiqeda ngefoni. Hayi nami ngimnikeza amanamba. Sharp. uGuy Nigeria. Yes. Hayi Sharp ke siphuza Guy right. Siphuzela sithengele vele ama drinks we fine. Hayi Sharp. Fika isikhathi sokuthi hayi umntana uyabuya mina esikolweni. I have to be home. Mele ngiyopheka. Hayi uGuy yathi no stress girl. So requestela cause mina Soweto angeni. Phelela nje la Southgate. Sharp. So requestela vele no Chomi sampi. Hayi Chomi ngimtshele ngithi uGuy wenzeni or ngiyithulele. Hayi ngithi ngoba sidayiwe sizoyiqeda la eksasa ugela. Sharp. How? Ke angifonela uGuy hayi let's meet up man. Sihlangane futhi lapha eSouthgate. Ngithi ngizokutshela. Hayi Sharp siyekele kanjalo. Hayi ngiWhatsApp uChomi ngithi hayi Chomi. Yazi lo Guy bohamba esamba naye izolo. Hayi ngimfili kahle. Hayi Chomi yini manje wenzeni? Hayi ngimtshela ukuthi after when uye toilet ungicela amanamba. Yabo. Athi ngizokhuluma la ngithi abana ke manje into ebengayifuni ukuthi ngicabane ngami. Uyabona? Athi khuleka Chomi lo ngimjwayele. And anyway futhi into mina ngifuna yini imali. Sharp. Hayi vele ke khuluma naye ke. Hawu Guy ngabe ne stress futhi ngabe nendaba ukuthi ugela uthini. Hayi yena uyifuna lento ayifinayo umlalo nje. Yes. Hayi Sharp ke. Hayi ngithi mina nandisho ngithi Chomi like ungasangibizi moya kuGuy. Hayi like angikho right futhi manager nje mina sintoza. Hayi Sharp Chomi yami athi hayi Nhlanhla siyekele leyo. Sharp hayi
Qhubeka vele sithanda ukujayiva ngithina. Sihambe sekwenye indawo ke khona ke. Not edrobheni but here eGasi. Yes. Hayi sihamba uthi mami hey uyagangalela umntwana. Hey! Hayi sifike vele ke noGeli. Sifike enhlanhla as-order ama-drinks. Chomi unemali? Khuleka. Sharp, because mina nginamali. Sharp. Hayi si-order ama-drinks, sa-order sabiza ukudla. Sharp. Hawu isikhathi sihamba ngithi uzobhadala abantu. Unemali Chomi? Athi khululeka. Hayi bawuya. Yazibuka washaya u-6:00. Wathi uGeli. Azini mina nhlanhla. Ngiyasukuma manje. Ngophuma ngegate. If awulandeli uzozibona. Chomi mara sikakabhadali athi ngithi. Hey. Yo, ngithuke ke nami ngithi yo uNkulunkulu wami la ngiyoba senkingeni. Yo, asukume vele uGeli. Aphumela nje kahle shopha sakhe. Gone. Yes. Athi mangabe ngilandeli uzozibona. Hayi nami ngibona ukuthi la ngizobhadala ngani. Hayi ngiphuma. Ngisho ngathi nge-toilet kancane. Hayi ngibona ukuthi ngathi abanakanga labantu nami ngilandela. Ship. Hayi siphume kahle sipop. Angabi nawe islima man. Islima ngithi mara wena uyahlupha. Mina ngifuna ungena enkingeni ngento so. Hayi sipop kanjalo ke kuleyo pub. Sharp. Hayi. Sahamba ke nabo guy ke manje. Yaphuza emotweni. Overload. Mopho sathini? Kenziwani la emotweni? Yaphuza ngapha i-overload bathi nina ama-girls ngena nevenini ngiphethe nanotshwala isikhathi lesi lesithamba basabophana ke shame ukuthi drinking and driving tshwala abantu yes basifake mfana evenini moroka twa yo ngithuke ngicala ungene phela police station hayi bafike babuza amagama ubani sisi cela ukhumula amashulesi yo ngithula kunyaboshwa mfla shulesi yo, hayi sesakhumula vele amashulesi. Awuna ne-tears akhona lezi ezinkulu. Vasel. Ngenani? Yo, angibona idawa la ngithi yo, yanyiwa msla. Hayi singene basixoxana nangeepointshi zakhona. Nazi nengubo. Yo, Nkosi yami. Hayi sihlalekile mntanami yena uzuyalala nokulala. Ngithi yo wena ujwayele into kanje. Uyalala. Yo, hayi mina ngihlaleka. Akulaleki lapha. Kohle fastaqile. Yazi yo. Hlaleke thina ke hayi ngihlaleke mina ke uThomalali hayi man futhi nakhona basibophe around 3 sekuzoba sekuseni so yabo kuseni bathini nayi 5 neti yo ngathi 5 si brown nejam hayi ngathi bathini lapha athe ngiyabonga mina ukudla bathi ashem sis sazohlala wena la yo izwe yami ngithi ekhaya Nkosami bazothini yes ngishiya abantwana mama ngithe ngiyabuya khona manje. Yo, baba. Shaphu ke fike linye iphoyisa. Nhlanhla kadabe. Nochomi wakho, ozani? Naphuma namhlanje, ngize niphinde nje. Hayi, ngikusho basho kubani? Bathi athi uchomi yami siyabuyela, siya lapho futhi. Lapha nisithola khona, siya lapho. Ichomi ukhulumi kanjani? Utshela baba. Amaphoyisa. Hayi shaphu ke hayi siphume vele siyinyandula Moroka police station sibuye ekhaya ngithi sijomi sometimes ukhamba unganamali angifuni mina ngikufuna at all esidlisa ube ne something like mawufika endaweni uyakhona ukuthengela 6 nyana yabo ngadiphelele emntwini hayi ngithini chomi yami man kunomashonisa manje engimaziyo mashonisa angijayelanga ke bomashonisa mara la kumele kulo mashonisa lo kumele ube ne-story esicacile ukuthi ufunela ini imali yabo ngithi hayi ingane lezo singithi nje ngifunela umntanami imali ye-transport akanamali ye-transport isase ngibhayizisile asangikhipha imali hayi ngiyile vele kugayi hayi gayi tshela hayi gogo mina ngihlala endaweni so ngicela nje 5 soba sharp hayi gayi vele awabi ne-stress hayi uze ngobani ngochomi ngimtshele vele yangize ngaye uyongitshela istory ngawe sharp ke akhuleke dwa imali Chomi nyambiza sengiyiphesa phela ngithi Chomi sibangene hayi sibangene cabanga ngifunela ini utshwala sibangene noChomi yima kubhadalayo phethe uGeli hayi sharp ke sifike endaweni siphuze sharp ingeke osangiphe idate ukuthi kumele ngibhadale ngelanga eliso
Angithi ayicovered ngizovela ngithatha imali yegrant ngihlanganise nyana ngibuyisele yabo. Gogo. Grant kuphi ngoba grant kumele ngenzeni ngibhadala i-transport umntwana. Abantu endlini kumele kudliwe. Umama miso ilo sithi social worker babizana abantu kitchen domestic work. Yes. Hayi sharp lekhona ungena ngamalanga. Hayi fine ke yo shaya isikhathi phela imali yakhuphuka. Okay. Hayi ukaya ngicontact. Chom uthengele ngesozoletha imali. Yo hayi ngitshela ukuthi ngibambekile. Okay aseyikhuphukile phela imali yakho. If awulethi futhi ngelanga so iyakhuphuka. Interest. Yo. Chom ngiyamfonela chom ungincede phela. Hayi chom mina nginemali. Anginamali mina ngifuna ukuhamba manga ngisebenza indlanhla ngizothatha phela imali. Yikho bengenza into esoso ukuthi sibaleke eMassenjers ngithi yo wena ungitshela istories. Yabo. Hayi sharp. Ngithi ngihambe ngiyokhuluma noGayi. uGayi unama-bottle storm 3 sharp ke ngiye ku level asibikahlala kuyo ke ngiye khona Gayi kuyenzakala so le mali bengithi ngizoyithola kanje ngiyitholi. Hayi yabona uyangibhayizisa ke wena manje. Uyangibhayizisa show. Yo ngithi ngikhale ngithi ngizozama. Athi abana mothi uyazama uzozama kuphi? Ngoba kuyakhala nakumanje uyakhala uzozama kuphi? Yaza senzeni ntakagogo. Cause la ngithengisa utshwala ngishoda ngomuntu ozongitraceela. Yes. Cela nje wena Friday Friday Saturday weekend nje ube la. Ngesikhathi esiso. Hayi sharp khuleka. Ngithi akuna stress ngizovela ngisendlini ngitholeni umsebenzi. Yes. Sharp. Hayi. Fike vele ekhaya nje uma olady yes mama. Thole dokonyana. Kuphi? Hayi man yi-tavern nyana so. Hayi ku safe lapho. Hayi ngifake safe lapha ya. Bayamazivele ke umfana khona. Sharp. Hayi good. Friday ngene. Thengise kahle ngihambisa kahle utshwala kube mnani ngibona nabantu engibaziyo futhi abasekasa ngithi so sebenza la wena wena yabona sharp. Hayi ngibona ukuthi mali le tavern le like yes utshwala bukhona ne but khona sometimes uthi ufuna in ayikho uthengisa ayikho bathi kuyaqwala. Hayi ngithi khona into off la wayigcwele kanje ngoba lo muntu lo mafika la bathi ngicela in ayikho bathi kugcwele kwenziwani sharp. Gayi athi inhlanhla yazi khona into engimele ungenzele yona since usebenza la kwenziwani manje futhi yazi kunento eso engizithengisayo and ngizithengisa after hours. Ngithi mina mara ngazo isikhathi leso mina kumele ngichayise. So kumele ngithengise kanjani mina after hours yini uzongibhadala? Hayi khuleka ngizokubhadala. Ngithi anyway futhi wena ngikoloda. Kumele nje ube busy. Nami ngiyabi ne stress ngithi hayi sho ukuthi ke ayikho into engizoyenza because ngiyamkoloda. Sharp. Hayi. Khambe vele isikhathi ngizithengise vele kahle bayaza vele abantu bangena thenga banikeza istaff sabo siyabona khona this one day athi ngizame lemhlolo ngawuthatha ngahamba nekhaya ekhaya hayi ngathi ngifuna ukubona akunamuntu vele endlini mama ungenile abantwana basesikolweni sharp ngizama heaven hlabeni wakho uyi-1. Yes. So wenzanda ngagwinya. Okay. Sifake emakhaleni siyayuza. Baba. Yes. Keneke hayi ngibona ukuthi le nto abantu bayaphila ngayo ku right. Sekuyimi loyo. Yimi loyo. Ngisho ukuthi angisakhona la kuhlala ngingayibhemanga. Uyabona? Sharp ke ngithengisele vele uGayi vele sekayabona ukuthi lo ngathi seka yes angabi ne stress ke futhi sharp hayi umntanami like bese ngihype like yazi angifuni ukulala ngiyaduma manje la babathi inhlanhla la yabona hayi man at some point ukuthi like bese if uGayi bekanginikeza i-certain bags ukuthi ngizithengise. So ezinye mina bengizithatha and expect imali from lama PS. So mina bese ngenzani ngitshontsha kulezi. Athi man imali yami iyashoda.
Kenzakaleni apha manje iziphi izinto istaff sami siphi. Hayi man ngithola abantu bathe bazongibhadala yabona. Boma Friday nyana yabona. Ya. Okay yabona ukuthi ayilo dlala ngamlo. Hayi sharp ke. Hayi athi Nhlanhla ngizokuyekisa kancane. Ukuthengisa these things wena bhekana nani notshwala. Sure. Hayi baba. Sengiyabona ukuthi la kangikhoni. Sengitshontsha imali kaMama endlini, mama makabuyile sekuyime ephasini. Hayi man, umntana amabona ukuthi lo kunento engekho right. Umntana mama mantombazana. Mama, hayibo. Wena usitufuza kanzakalani wasilima kambani. Hawu sekangahip kenzakalani ngawo. Hayi man ngayinaki lento le ngisayinawo nakana kakhulu man awume. Hey awume. Yayibona. Kuyalenga manje mabhuko. Oh batho. Hayi lento ingishaye bafethu. Ingishaye yazi ukuthi umntana wami uzuyabona ukuthi kenzakala so. Ngiyatsho nje endlini. Ngiyamama mhlala complain. Sipho weyambela. Stay happy. Akekho umuntu ophendulayo. Grant abantwana beyiphelela la. Hayi abona ukuthi lo mama ngikhulume naye mama bese kabona ukuthi hayi la girl. Khuluma umama athi ngizoorganizela rehab. Oh bafethu ngene ema rehab ayi2 relapse. Buyele. Phuma ngingene kahle ngimbara ngiyadoja phela ngithi rehab. Angiqedi course yami. Yes. Ngiyaphuma. Cela ningilandeni. Awubafona ufela umama. Hayi nanga umuntu wakho uthi ufuna ukubuya so thina akasikwazi ukumkhipha thina. Umuntu angafuni ukuba la. Hayi vele sharp ke mama ngilande. Hlale phansi ngiba right 2 days nyana ngiphinde ngibuyele futhi. Buyela kuphi? Kuyo Gayi. Yes. Hawu Gayi abuza hawu. Unyamalela washonaphi? Uyabona? Cala futhi Nhlanhla yenza so. Uyabona? Hayi. Obviously mangicala ngenzani? Duma khona lokho futhi. So ungaqala futhi yenza ngithengisa ama. Yes. Okay. Ngiyathengisa. Okay, oh yes. Hayi ngiyathatha vele ngiyazidemelo. Oh kumnandi. Yo bafethu. Yes. Mbona ukuthi mama iyamudla lento. Iyamudla kancane. Nabantwana ke ayisho ukuthi abantwana ukuthi ababonisi nakakhulu ke. Hayi sharp azingitshela ukuthini no. Kusimpilo le. Hayi akusimpilo. Bana bami bayafunda sharp mama unakekele bona like mina ke into ngiyenzana. Yini le ngiyenza engaka. Sharp ke hayi ngithi cela ningibuthi kufanele ni rehab le ekude not here. Sharp ke mama phone khona uGayi ugele ke simaziwe sicontactela first bona udoctor kubhalela incwadi then you go. Tshela ukuthi uhlala 6 weeks. Then if you afuna ukuhlala more than that you can stay. Sharp rehab. Bangene rehab, ngihlale rehab ngitsho ukuthi azini singiyazenzela mina. Singenzela abantwana bami. Yes. Hayi ngihlale vele rehab ngihlale isikhathi vele okay ngingabi 6 weeks le kube 7 weeks. Batshela ukuthi hayi sengigrand. Noma sengabuyela ekhaya. Hayi sharp mama mkhona ezungane wami ke munye ke unemoto. Bangilande vele Pitori came here. Chomam athazini Nhlanhla do something man unezandla. Wongenzi something like unezandla. uGayi abona ukuthi ngibuyile. Yenzani? Uyafika. Nakhona futhi bekama ngemoto emakhoneni athumela abantwana bezana uNhlanhla. Sharp ngiphume. Hawu mangithi yo. Uya futhi lo muntu. Yo. Sharp ke ngiphume vele ngitshela ukuthi yazini isikoloto zakhe azange siphele. Ene ngiyabona ngathi so free khulekile wena. Ngicela ubuye senze siqhubeke. Yo. Hayi ngicabange ngithi yo uNkulunkulu amnaki ngiphinda futhi. Sharp buyele ekhaya ngithi yazini athi ngitshela umama ukuthi kenzakala so. Ngitshela umama ngithi mama nakho ke uGayi nangu uyangicontact futhi. Funa ukuthi ngibuyele. Hayi involve ababhuti bami ke manje umama wami ke yabona ukuthi awukwazi ukubuyela lapho so sebenza kangaka awukwazi asenzeni so okay ithi lona lo bhuti lona loyo alethe lezo zinto la uzosithengisela khona la eJardini. Kusho umama
Okay, bathi necebo nekile bobhuti bami. Hayi sharp ngikhulume naye vele mina uGayi. Anye ngisakhona ukusebenza eTavern. Bring those things lakithi. Zihambe lakithi. Uyabona? Yo, ngapha ngisifuni phambi kwami. Angizifuni phambi kwami because nje one mistake you going there. Hayi sharp ke alethe vele uGayi. Bhuti amenze fonele police station Jabulani. Kunezinto so la ekhaya zilethwa umuntu kanje. Can you please come here? Hayi sharp. So bathini nhlanhla fonela uGayi usazolanda imali yalezi zinto lezi. Because ngithi sebamtrephile kahle. Fonela uGayi, hawu nhlanhla khambani. Cela uze la ekhaya. Staff sakho nazi sele na imali yakho. Sharp. Fika uGayi, akafika amaphoyisa bamthatha. Abona from lapho. Wathi kimi. Baba ne peace. Yes. Sengiyaqala ke manje ngiyofunani umsebenzi. La khona la eKasi, Pakistan. Qala khona la. Ngiyothengisa lama bathini, bathanga uSulumane yenzani. Bathalela phezulu kwamani. Izimamini. Izingwana ngizothini mtata kwethu mana nje ngiyekuthi ngizothini balala phezulu kwamanye kweyimpuphu was a great man. Athi bazithomba hawuchomi funani wena la like ichomi impando ngizoyenza kanjani hayi sharp ke hayi ngiphushe khona umngane wami ke beka imanager ku Rage chomi kunabantu abafunekayo and ama casual awubi permanent ngathi no stress chomi noma yini buyele Rage shone Rage thengisa icathulo ngithengisa impahla ibe sharp ngithi chomi ama time uyakwazi ukufaka ama eyelash uyakwazi ukwenza umqhino wama week uyakwazi ukugeza inwele wongazenzeli wena kahle ngoba le thuba opothola nalapha futhi nakhona ayenzi next usebenza i-transport ngathi yazini chomi yami yena angisize ngani ngithengele izinto uzokuthi ngiqale yes start ngithengela ama shampoo conditioner yes we sorted sharp ke sengiyabhala ke nami ke but class what yes. Bale eyelashes how much yabona sengiyayenza ke still till today I'm doing that njengoba ningibona ngifaka ama eyelash yes yimi lo ngiyakubona love ngwe yes mfethu sister mabheke emuva from la ubuya khona na 2D umehluko ukhona kakhulu yakwazi ukwenzela abantwana bami yakwazi ukubhadala i-transport lebe ngakhona ukuyibhadala today I can pay it ngingabi ne-stress ngingabi nokuthi kumele nifune imali kubani if ngifuna imali I'd rather contact abangani bami not someone else engamazi nje I think ukuthi uyawathola lesson kakhulu and mangakubuyisela emuva futhi ukuthi njoba uyofuna le mali leyana ngiyangizwile ukuthi bofunela utshwala but kunento ngaphakathi like very very important ukuthi ukushesha ngiunderstand ukuthi reason bekutshwala but uyabona ukuthi ugcine sewuyenza so yebo angithi uyile ekuqaleni wafuna imali wabuyela futhi uyofuna imali so ikumoshe kangakanani like lento kamashonisa because khona umuntu out there uhamba umashonisa no yona ayingimoshile kakhulu ngifuna ucamba manje ngimoshile kakhulu cause like bengakhona ukuhlela ngaphathanga imali ngifuna imali la ukuthi ngithengani tshwala and ngathi bayabiza nala umashonisa ngathi bane laba hayi baba bayabizana so ngimoshile kakhulu shem mara manje cause I can't do it myself kodwa like ngiyakhona ukuzenzela manje ngithe ngiyabonga so udla yini umkatakata kuphela kata kuphela baba ngiyababona laba inyapho ngathi hayi lapho ke inyapho enayi ngathi ku right kusakhaleni yes so wadla nje no ayibekuyiyo nje kuphela so ngabona lo mashonisa ukuthi ulimazile like usesikhuluma ngaye manje lo mashonisa from ukuthatha imali uyaqasha uyawakhona mhlawumbe imali angithi ukutshela ukuthi uyakoloda kahle wena ubhadala isikolodo sakho so awukholi kanti usebenze isikhathi esingana nda wow Timbo
Uyavuka every day. Ngiyavuka every day 5 months. Emsebenzini. Ugogo 5 uthini months. endlini? Ugogo hawu. Hlanhla. Hey, angithi yes, angisho next vele ukuthi hayi ngiyakoloda phela ngiyothatha imali kumashonisa zange ngisho next. Hayi usasasa ku probation. Sangibhekile ugayi. Yabona ukuthi ngisebenza kanjani. Mayimakhamba isikhathi kuzoba sharp. Yes. Le ene bengithola ke bekungizothi ngithenge isituku ekhaya yabona at least mangithola ima tip nyana kulabantu abaphuzayo laba yabona. So angitshela. Uyikho nje lokho. Nakho sothatha imali kaMama ephesini. Yenzwa yini? Temptation. Yabona ke le uyatempteka kakhulu uyayibona na imali ufuna ukenzani ufuna ukubhema ngithi. Yes. Mele uthathe la ngoba ngithi sakunikeza lo ya. Yes, mele uyithenge manje. Awunyeke yes, angisakhona ukutshontsha ngithi manje I have to buy it. So ngithatha leyo mali leyo ngiyothenga. Nakhona mangiyithenga angiyimina. Ngithumela someone else because uzobe ukuthi most lo nayo imali unayo. Uthenga ngani? Yes. So bengihlala napha thumela bochomba bami. Not about Samuel. Yabona esami. Shuthi noma sekungathi mhlambe so phumile la. Mara mawubhema uyothenga la. Ovi. Ngiyada. Bengiyothola kuphi futhi? Bengingozi bengazi ukuthi lapha ngizoyithola. Yabona ukuthi impilo yakho cisha yaphelela la kulo muntu. Kakhulu. Yo like angifuni ukubuyela la. Angifuni ukwazi. Kuhlungu le. So advisor kanjani? Advisor kanjani umuntu onomngane because of mina sine show ukuthi umngane angeke akufundise ne. But ngestory sakho. Nge-experience yakho umfundisa kanjani umuntu onomngane whereby mina mangi-understanda wena bo-slow nyana. Okay. But yes. Umngane wakho little bit fast. Yes. Yeah, so advisor kanjani umuntu onomngane whereby yena noma mhlambe engeke ayibone ukuthi yena mhlambe uyo slow. Ne? But advisor kanjani ukuthi aphume la kulomngane or mhlambe uzobona ini mhlambe into uyibonile ukuthi asani le yangibhayizisa because ukhumbula ukuthi wena ubuyava uyabona khona la niyayiphapini yabantu. Yes. Wena utshela ukuthi yes. So angazi ukuthi advisor kanjani umuntu obhekana naleso simo sokuthi nakho unomngane whereby umngane uyo ucontroller yonke. Okay. Mina cause namanje ngakamnikeli lo mngane. Okay. I still have a. Yeah. But makathi ngitantanya kuphi I make sure ukuthi I have my own money. Okay. Yes. Ngisasenayo ngifuna ukamama. Sasabangani futhi. Usathanda umjive. But mina ngenzani ngiphuma kuye or mangaba nginamali hlala endlini. Yes. Ngiyosiphuzela ngithunyana bottle store I'm good. Yena mangabe uyahamba go girl. Mawubhekile njengoba uphuza no ngeke ilento le next kanjani next yazi wangibuza yazi ukuthi ngiphuze laphi phuzele endlini. Okay. Niwakani sengisho ukuthi yazi waye ifavor ukukhumbula kahle angazi mhlawumbe asihamba ama rap afanayo yabo khona i rap engihambayo whereby bakufundisa nga something like 12 step. Okay. Bayatshela ukuthi like mabuya i-rehab you have to be clean kuyonke into. Yes. Yabo ngibuzela la ukuthi angazi uphuzela endlini but yazi i-plug uyakhipha nasendlini. Yeah, na beside yayenza ukuthi mhlambe ufune more. Ufuna okay. Yabo because utshwala mama zihamba so. So ngiyabuza just to educate abanye abantu ukuthi because thina yazi sibafundisa nabantu kaningi ne mawuphuma i-rehab stay away from it. Yeah, but everyone, yeah, but not everyone uyenza lokho. Yes, mina okay fine ngihlalile ngangaphuzi. Sharp ngiyabona ukuthi hayi man. Like okuhlala endlini ke sometimes nobhora phela. Ufuna ukuya yabona. Ngisithengela thunyana ngavoda kuyapi kule tavern. Because sasekhona i-tavern still exist. But since ngibuyile angakafiki lapho. Okay. Yes. Na ile question le cishe ngayikhola. Wenzani ke mau strike lapha e-rehab because ngiyazi ngihambisa abantu e-rehab mina and then nginokuthola ama calls thiwa nangu sibalabala la seka strike usuwenza nda like mina ngabatshela ukuthi hayi mina sengizwa ngiright. Yes ngathi mina like la angithi uyakhumbula uye rehab. Yes watocha so ngifuna ukwazi ukuthi mawudotsha ubalekile noma ngiyabatshela. Okay. Yes kuthi ngicela ngifanele ekhaya ukuthi bangilande I'm good. Okay. Mina ngeke ngisaphinde. Yeah. Yes uphuma kanjalo akapheli isikhathi bangilande buyela futhi kwathi
same thing. Ngasho the same, very same thing. Ngathi ngicela ungi-advisele umuntu ose-rehab right now ngadayi because of yazi sihlangabezana nalo nkinga whereby umuntu samkhansela sikhulume naye aye-rehab makafika e-rehab afika atshela abantu ukuthi yena sekafuna ukuhamba we-rest sivumelene for example nga-6 weeks. okay, mina into engizoyisho okay fine angithi bathi umuntu forced ukuthi aziyele rehab. I-rehab cheers. I-rehab ifuna wena u-admit ukuthi like I need to go there. Ifuna wena u-admit uvume wena. Awumforced umuntu. That's why maybe mina ngatshela ukuthi like seng-right because umama wayithini i-rehab. Uyayibona? Sure. Yes. So imele iphume from your heart. Yes. Ukuthi ngifuna uku-rehab. Then I think lapho you can stay lesikhathi lesabasifunayo. ikusebenzele kangakanani i-rehab? Baba, kakhulu. Kakhulu angifuni kamamanga kontana bambanje ngiyakhona ukuxoxa nabo futhi ngihlale nabo phansi ukuthi rehab so kenziwa kanje ngitshela ukuthi ngezibe ngenza so uyabona ukuthi khipha into ekuwe uyakhuluma nabantu ngento ekuwe so yena ngifundisile kakhulu. So ngifuna ukuthi angithi siyafundisa la njengoba ngitshela ukuthi la ga strength and hope. Yeah. For example as much as beli moshe impilo yakho. Yes. Mawufike rehab ne yini ama program labe wayenza ene njoba boyenza ama program ne akusize kangakanani ama program because kula ama program Kunama program angithi rehab ngeke abafuna umuntu rehab uzofika yenteni le. Yeah. Hayi okay sifikile ke rehab ke then yes introduce them fine bakunike program yokuqala futhi bakunika neBhayibheli. Okay. Yes ulifunda iBhayibheli lakho ufundela iBhayibheli bakutshela ukuthi like asikujudge into inguwe ukuthi ube uyenzani kenzakaleni sishiye emuva. Yes bona bangifundisile kakhulu ukuthi into mayikuwe like uyakhipha khona ukukhuluma nomuntu kumele ukhulume nomuntu like nje hey I don't want to go back there. Natho. Angifuni ukubuyela. Mangatshela mangakunika ithuba nhlanhla ngithi describe ukuthi into enjani. Ngizothi into ngicela ibheke na la camera. Okay, into addictive kakhulu. Uthi kayi1 ifuna ukuthi uye kaningi. Yes. Yeah. Ngiyakhumbula bafethu. Ngiyakhumbula uNhlanhla uthini? Ngiyakhumbula nima uthi for the first time utheni ngizotsho umhlaba wonke. Ngathi uphila ubani? Awuthi ngikubuza. Angithi i-first hit kusasa uyitholile the very same thing. Angithi bokuqala. Boniqala. Yeah. Akufani, S2 ayifani. Njoba ngihlezi ngisho. S2 ayifani. Ngicela ubatshele nge-first hit. Hayi njoba ngisho ukuthi first hit bafethu. Uzofuna ukulibela ubuyela. But second ayifani nakuqala. Nje. So ungavumelana nami mangathi manje abantu ababhema they are chasing into engeke basayithola. Kahle. Ngiyavuma ke. Angithi le yasaqala ayisafani nakuqala. Yes. Wena ufuna ulibela mara ngithi mawulibela uya utshela ukuthi izobuya leya. Kanti no ayibuyi. Saqhubeka kuyaba different nje kuba different. Kuyahluka. Yes. So khona into engifuna ukuyibuza manje. Ngizoba personal kancane. Yini into enza ukuthi ungabaleki kulo mngani? Or ungasuki kuyo? Like angeke ngithi ngingayibeka kanjani? Like umuntu nento yakhe ayiyenzayo. Okay. Ne. Ezingisho nami ukuthi nami ngibonile ukuthi ngibhedile. Shuthe nakakayibona ngithena. Maybe khamba kwesikhathi uzobona yena. But ngithe angifuni ukumlahlela izandla. Because umngani wami. Yes. So manhleli lakho njoba sihleli mina Yeah. now. Like what motivation omupha yona? Like ngikhuluma ngani? For example, phela ukhumbula ukuthi Khuluma manje ngento eningi. Ngingena nasempilweni. Yes, ngena empilweni. Sikhulume nama-boyfriend akhe awatholayo. Yabona sakhuluma sivuyela futhi emuva ngimtshela ukuthi Chomi lo guy lo yabona sayikhuluma yabona yena angimfihleli nix. Yabona namhlanje uthe Nhlanhla ngiyabonga yena ngeke azange angene ke kuma into ayenzayo nje yena ulokudropana nje nama-club abantu aphuma ngabhadalanga into ayenzayo ke le but ke yamanager I'm not sure ukuthi she's still doing it or kanjani. Yes.
So Nhlanhla yazi ngifunani no before sizoyivala. Yes. Mangibheka impilo yakho ngiunderstand njengi nosasekasi ukuthi uhlangabezana lento ohlangabezane nayo and then wagcina usamadini wagcina ungena nase police station ngifuna kunomntana sekasi la oyichiri uyakhula uthanda ubumnandi unabangani usestageini simkhulisa kanjani umntana onjalo sithini kuye ngemotivation nje ngani ngicela ungibhekelele la camera nje ukuthi girl angithi yazi esikhathini esiningi ne siyama motivational speaker around focusa emntwaneni omfana. Okay. Angazi favor kwamanje like this city boy child. Okay, boy child. Mina nawe ngifuna sijike today. City girl child. Because now I have girls. Uyamthola? Okay, good. Sharp ke mina into engizoyisho kuma girls out there ukuthi landela is in your dreams, follow your dreams. Bona mina okay fine mina bengazi ukuthi nginento so engitalented kuyo. But ngiyenzani ngayilahlela le but now ngibuyele futhi kuyo kuthini leyo follow your dreams ungayenza into esibetayo nje. Thank you. Ngiyabonga and ngizobuyela la enkulumeni yami ukuthi sister bewuyijeni yakho le yami. Yes. Ngabe kuthiwa beweyambizo zakini. But I hope ufunde lukhulu kule kuyonke lento ondlule kuyo and nami for ama tips. Okay. Ngicela ubheke abantu isakele yakho ngoba whatever yayenzakala before ingabuya. Uyabo so ngicela ukuthi ucabange labantwana laba kuyonke into oyenza ukuthi san mina Lizi and Lizi kusasa futhi angifuni ukuthi zingibone kule situation whereby yonke into yayilengela. Sibhlungu mfethu. Yazi ngihlekile but mangibhlungu wabona hayi yona ibhlungu unokubona intombazana uthi uyagcoka kuyalenga vula unokubona intombazana from la to kwalibona ibele liswabile nje. Imagine kubhlungu Kakhulu ke leyo ke yenzekile kimi I saw it iyenzeke ibona na umntanami so nje ngiyakhala nje namhlanje but abona ngibuyele esimeni ngiyakubona umnandi mfethu ngicela uyiphathe kanje angifuni ukuthi kusasa mangihlangana nawe kube ngathi ngihlangana noKawu. Yayibona ke yayibona nje Sini Kawu angeke Kawu ngeke never. So bafethu on a serious note asihleki la but disakhulisana because siyazi bafethu la imkonto kumoshakela yonke into like akusena control akena kusena ukuthi lezi zinto zenza abafana mzuka ngikuthiwa hey abafana today sengena ngapha nangapha and abantwana basemakhaya bamantombazane naba sebabona nasemadrobheni seba ubumalunde enwazi ne abantwana bagcwele lapha edrobheni amaSowetan and baye edrobheni ngendlela ezihlukahlukene omunye uye ayothengisa impahla isitoko esingaphili niyazi ukuthi ngikhuluma ngani khona uye vele ngama khona umunye beka edrobheni ngesikole but today nabo babaseyidla nabo baseyipri yabo so sifuna ukuyishintsha lento ukuthi umntana sekhaya siyacela labafana lapha estradini babhayizisana ngoba kwesinye isikhathi angithi ama situation awafana ene angeke size sithinte wonke but esikhathini esiningi abafana yiba bafaka amantombazane kulezinto iphinde ijike futhi mina khona umngani wami today usemadini ufundisa ugirl went to rehab but then now uyastruggle today. So now is he still your friend? Yena lo mngani wakho? I can say he's still my friend but asayenza izinto ezifanayo. Okay. Yabo ngiyaya lapha ngestrength and hope ukuthi imfithu man bheka isikhathi ene indala kimi leya. Ngimbhekisa isikhathi umntwana isikhathi so njoba na ushilo Nhlanhla ukuthi I'm still the friend. Yeah, I know not beside ukuthi sesengijampile but ngizobuyela kulo ukuthi angeke uzujaje umuntu ngentaka yenzayo yangithola and nokuthi sikhulisane futhi ukuthi mina ngibuya la and wena mhlawumbe usaseda
Yabo, so nami ngiyazama ukuthi ngimbonise. But uyazi uthini? Uthe rehab angeke ize like umuntu rehab angeke aza Unforced. Thank you. Unforced. So nami ngibhekene naleso simo. Mangiya kuye. Mangiya kuye uthi akakabiri. Yabo, and mina nginole jam ngazi ngakhona. Bengitshela umunye umfethu la manje sibambe life ukuthi athi asifosteni labantu ngithi rehab mawufika bayakubuza ukuthi are you willing ukuba la? Yebo. So bafethu njengoba sizoyivala, I hope unifundile. I hope khona ingosa sekasi la ebhekani ne the very same thing izophuma manje esizoyikhulisa manje. Yabo, so bafethu, this is Soweto Podcast. Ekhaya lendaba ndaba. Asihlangane lapha kuma comment. Nalapha kulela button. Niyazi ngilibiza ipindong. Yangithola. So bafethu man, siyabonga sister. Sibonga kakhulu. Mina ngikufisela konke okuhle empilweni yakho going forward. Asifuna unhleke ukubona ulenga futhi sister. Thank you. Soweto. Danko.